Awusukaneni madoda, angene yakoMphemba madoda, ngithi ngiyabingelela bakwethu, ngibingelela ngento nangasezasi la. Ngiphethe indaba ezimnandi, indaba ezigculisayo la bakwethu. Ngiphethe ingane ezibhoga lekade kadika umgqumeni. Abantu abaningi bayakhala bakwethu bathi akusiko ukufana lokho, kodwa sizozwa ngombono wakho ukuthi wena uthini. Washiye Siyabonga kakhulu-ke mbukeli nawe mlandeli wethu SP Media TV ngokuthi ube nathi kule hlelo lethu. Sicela ukuthi usikhomentele-ke ngokubonile.